kumthandeni ngizophinde ngikhulume nangomunye ake ngiqale nje kumthandeni. Sometime back angizokusikhumbula isikhathi kwaphuma on Facebook umthandeni wabhala ukuthi kusuka manje uma ngabe qashwa usebiza ngicathu wathi backtrack 80,000 wathi mangabe edlala live 100,000 ngayibuka lonto leyo mina ngayithatha ngokuthi lonto ibhekise kimi ngoba njengama iSokuzimpucuzeko and then mase kuzimpucuzeko sekuphuma iposter yakhe ethi yena ibacktrack you 80,000 ningixolele ngama figures ngenza ngibe wrong ngoba lezi zinto ngiyibiza engqondweni akukho la ngifuna khona engifunda khona wathi backtrack 80,000 wathi mangabe ezoperforma live 100,000 lo mali ke anginayo mina ngisho ochasene nginalo akekho umculi engingamkhokhela imali engako ngenxa ukuthi makuthi uyabheka abaculi esinabo ba over 40 if not 50 I'm not sure abaculi singendlela sinabaculi kunabaculi eningababoni even kwiposter bama CD ke abanye abakhona ngikhuluma abaculi bama CD asikhulumi ngebacktrack ngani akekho umculi ongafuna ukuba ingxenye yempucuzeko indidane yayithi mikhuluma ngempucuzeko ithi KwiMpucuzeko ila esivuselela khona ubulungu bethu ezabaculi so lento yenza ukuthi impucuzeko mawuyenza isikhathi ugcina usibeke eceleni ingakho nibona ilist engaka amavukana abhalisile over 4 ngolosina ayo 400 ngithema ngikhuluma nongo okuyena wa register izolo ekseni wangithetha abantu esebekhona bawu 752 now ngizama kwakhe isithombe sincindezi umuntu asuke nayo so kwakhona kabafowethu ngoba umuntu nomuntu nabafowabo mina empilweni ngibona ngiqhubeka ngokwempilo ingoba ngilona angiyena ukhandela umtshelo wakhe mina anginabo ubuhlakani ophelele bokwenza yonke into emhlabeni nginabantu abangabeluleki nginabantu abangabafowethu abahlale basondele bethi Mcineka la misa kanje Mcineka la misa kanje ingakho impucuzeko niyibona ila ekhona ihluke kanjena namhlanje impucuzeko akuwona nje umqondo kaMcineka wonke lo nisuke nubona nginabantu abangiluleka abanye yini abanye bangena ku Facebook babhale yonke lento le ngiyilulekwa futhi ngiyayithatha iluleko zabantu kwaqhamuka enye insizwa kumina yathi kumina Mcineka isizathu sokuthi ungamqasha umthandeni siphi na ngathi mina angim-afford wathi imalini na ngamvezela ukuthi ubiza imali engaka wathi ukuthatha phi lokho ngathi mina ngikubone ku Facebook wakhe ebhale kanjalo ngase ngingamthinti ngisho ukumthinta ngoba ubhalile ukuthi aka negotiate iyona imali ayifunayo and akukho ukuxoxisana akudingayo ningixolele ngama figures bafethu ngiyakucela ngenzeka ngingawabizi kahle kodwa into eyikhona epage lakhe nami ngikusevile somewhere yasithi lensiza no Mcineka uFacebook umuntu ukhuluma into ayithandayo ngicela ukuthi office lempucuzeko lim-engage kube official sibe nento ephathekayo ukuthi umthandeni ubiza imali ukuthi ungathathi into ethathwa ekhulunywa ku Facebook ngoba ku Facebook usho umuntu into ayithandayo njengoba naye esuke esho ukuthi sifuna ukumbulala kwasho kwacima kanjani usuke esho into ayithandayo ngoba uFacebook vele abantu basho into abayithanda khona abantu uFacebook abawusebenzisa serious kunabantu abawusebenzisa ngeenhloso ezithize yabo engayizwa lento eshoyo lensiza ukuthi no Mcineka mu engage official it's important ube nakho uma ngabe kuukuthi Mcineka uqinisile ukuthi umthandeni ubuthanda ukuthi nisebenze naye ubuthanda ukuthi abe khona kwimpucuzeko ngicela ukuthi umengage uma ngabe kuukuthi akuzona izathu zokuthi ubekuthuka enza yonke lento uma ngabe kuukuthi isizathu indaba yemali engage kube official then bese uyazi ukuthi okay nakho la simkhona then ngayizwa lento eshoyo lensizwa ngasamukela leso sincomo ngasamukela leso sincomo leso ngasithatha njengoba sinjalo nga engage office ngacela khonto bantu ubongeka Mpungwana esisebenza nayo ngathi bongeka nansi email kaMthandeni ngicela umbhalele unfortunately i-email ikule phone yona esikhuluma ngayo angenzanga indlela ukuthi ngibe nawo la
kodwa ke angichaze wabhalelwa i-email. I-email ubhalelwe yona ngomsombuluko ekseni. Umsombuluko last week. I-email kafuphi ithi Mthandeni, ibhalwe ngesingisi kodwa ngizoyihumusha ngesizulu. Iyambingelela bese iyachaza ukuthi siyathanda ukuba naye KwiMpucuzeko Maskandi Festival njengoba besinaye eminyakeni edlule, nakulokhu siyathanda ukuba naye. Sicela usendele i-quotation ye backtrack, i-quotation ka live. Siyabonga. Yasiyabhala intombazane ukuthi ubani yenza umuphi umsebenzi KwiMpucuzeko. Ntambama isiphuma emsebenzini intombazane yangitshela impendulo ayitholi. Ngathi awuyitholi impendulo, athi akayitholi impendulo. Ngathi okay. And then ngolosibili ngathi ngicela usend i-reminder. Yayisend i-reminder. Yathi impendulo ayitholi. Ngathi okay. Ngoba lento angithi njoba ngisho ukuthi lento ngiyenza mina angiyena umuntu wamaqhubu. Abantu abangangifuni bakwazi lokho, nabangithanda bakwazi lokho. Mina ngiyena umuntu wamaqhubu. Ngathi okay, uma ngabe kanjena ngicela ukuthi ufone. Yathi ingane ngiyafona, inkinga ucinga ngiphendulo. Ngiya understand ke vele umthandeni ucingo lakho lu busy, fonela abantu abaningi akulula vele ukumthola. Ngathi bhala i-message. Yayibhala i-message. Ngathi inganeni ngicela ukukunikeza inamba kaMasondo. Bamaza uSimphiwe Masondo okuyindoda anganoma uyimanager kaMthandeni noma uyini, kodwa uyivest likaMthandeni. Uma izogqoka yena kuqala bese yaqoka ke. Abazi ukukhuluma kwasemakhaya bangiqonda ukuthi ngithini. Ngathi nansi inamba kaMasondo engage. Engage ingane yafona, ngathi ngisendele i-message, yamsendela i-message. Ithi ingane ke ngamthola, ithi ngithema ngimthola ngasho ukuthi ngubani, wathi uzobuyela kimi. Wangabuyela, yabuyela kimi ukuthi akabuyeli kimi, ngathi mfonele. Yamfonela bagcina betholeneke. Yamchazela ke ingane konke ukukhuluma eze ngakho. Impendulo kaMasondo yathi, Nkosazana, lolu daba okhuluma ngalo lungaphezulu kwakho, lungaphezulu futhi kwami. Cela Mcineka ukuthi kube uye ozofonela umthandeni, akhulume nomthandeni ngoba selungaphezulu kwethu. Hawu yangitshela ingane lento lengathuka ke, ngathi mina hawu iyangixaka ke lento mangabe kuqhamuka into ethi mina fanele umthandeni ngimfonele. Ekubeni abaculi bonke mabe ngaphumela obala, laba engaba memezela emabhida, ngathi abaculi baka live bonke akhona oyedwa ongaphumela obala ethi kwafunela uMcineka. Bonke abaculi bafonelwe uBongeka Mpongwana. Bonke labacule ngaba memezela emabhida bonke akhona oyedwa, including lo wangakithi uAlimgube. Akaza afonelwe yimina, ngikaze ngikhulume naye. Manje ngayibuza ukuthi uma ngabe mina kungani kufanele ngenze okuhlukile uma ngabe lengane kwayona lengane ngizobe ngiyifundisa ukuthini uma ngabe kuukuthi kunomculo okuzothiwa yena ngeke akwazi ukukhuluma naye ngoba iyodwa into efunakala kuyena i-quotation yokuthi ubiza malini. Then bese kuyaqashana uma ngabe kuukuthi siyam afford. Uma ukuthi sim afford futhi atshele ukuthi cha asim afford. Uyabona? So yangixaka ke lento, ngazibona ngisesimweni la engikwenze khona konke ngoba i-email ikhona, ngaphekwe email kwaxhunywana noMasondo oyivest likaMthandeni ngoba ngingaxhumaneki naye. Ngazibona nginganayo into engase ngiyenze engaphekwa lokuthi okay sekufanele ngenze ini manje, yabo. So ngithi lokukhuluma angicacise ngikubeka abantu bakwazi ngoba abantu babuka indlela abesithuka ngayo
bacabanga ukuthi inhlamba asithuke ngazo yizo ezenza ukuthi sigcine singamqashi. Bafowethu mina ngifiki nenhlamba kade ngangithukwa njoba ngisho ukuthi mina umuntu ungithuka umuntu ngiqede ngimqashe. Khona abafonayo ngamabomu kodwa awuthi ababonti ngi-live. So akuzona inhlamba eyidale lokho. Inhlamba zikhona isepagini lakhe izinto ezibuhlungu ezikhulunywa ngathi mina nalensizo bengikhuluma ngayo yangakithi omkhaya wami into ezibuhlungu kakhulu eingathi mangabe ikhulunywa ngomuntu wakwenu ukhala inyembezi ekuthiwa sifuna ukuzenza siyazenza siyini nani but zonke lezo zinto akuzona into engame endleleni ukuthi umuntu umqashe abalandeli bakhe bambona ngoba lezo zinto usuke attack thina as abantu. I-reality ithi egcineni abalandeli bakhe bayadinga umbona. Uma besuke bedinga umbona akubona abalandeli bakhe abasuke bemthumile ukuthi akenze kanje. Uyazi yena ukuthi lento ayenzayo uyifunda kubani. Mina kangazi uyena owaziyo uma engaxoxe ngoba abantu abamaziyo umthandeni even before bama umthandeni ubengenjeni. Indlela akhuluma ngayo nangendlela abhala ngayo kakusiyo umthandeni lo. So angimazi ukuthi ke nami le ndlela enza ngayo indlela ayifunde kuphi angikwazi kodwa bengithi angidlule kulokho. Khona obuzayo la ukuthi unto encane yena unto encane naye angizokhuluma usibe nokukhuluma esibe nakho okube private nakho angifuni ukuthi ngizokhuluma la ngoba engekho into ethi hayi angithatha ukukhuluma ngikulethe la kwasha kwacima kanjani. Cha, ngicela ungangeni kulokho kodwa nje angisho ukuthi ayikho inkinga ekhona phakathi kwento nento encane akho nolinci. Ngakho ke angifuni ukuaddressa into ethinda yena ngoba ayikho inkinga ekhona. Bengikhuluma ngale yabantu abalandeli bakhe umthandeni kuyibona ababuzayo abafisa abanye bayithethe uyacindezelwa. No, uma icindezela uzocindezela ubani? Akacindezela umthandeni. Angikaze futhi mina ngicabanga ukuthi kumbe ngihlale phansi ngiplan ukuthi kacindezele. Cha, njoba ngisho ukuthi there's a proof ye-email efuna quotation ye backtrack efuna quotation ka live wakhe engakaziphendule kwaxhunywana noManqele sangakwazi ukusizakala. Into yathi yimi ekumele ngimfonele. Umbuzo ke bafowethu nganza kwethu ngimfonele ngithini? Yini ekumele ngisho? Njoba ngisho ukuthi mina ngizange ngivume ukuthi lezi zinto ezenzeka ku Facebook ezezinhlamba angizange ngivume ukuthi kube izona izoma endleleni yami naye. Into ezibhlungu ngoba umthandeni mina umuntu ebesixhumana naye kakhulu. Uyakwazi like even through WhatsApp if engangena kuma conversation sinama conversations naye data from way back. Sikhuluma nangezinto ezibucayi. Uyabo? So akuzothi manje ngoba nakho esekhuluma kanjena bese mina ngizoma endleleni yakhe ngithi mina cha umthandeni ngeke azaqashwe ngoba wadelela nomkhaya wami. Cha, akusebenzi kanjalo mangabe kuze emsebenzini. Uthi omunye ziphi lezo nhlambo okhuluma ngazo isiphukuphuku leso sibuza lombuzo ngoba ngikhuluma ngento esepage namthandeni kodwa usasebenzisa khona ungawusebenzisa umqondo ngoba lento engikhuluma ngayo into ekhona angafika ibone. Lento lo live mina ukukhuluma angenzeli ukubukwa. Ngifuna ukukhuluma iqiniso ngoba kunabantu ngempela iqiniso abangalazi ekumele balazi ukuthi cha inganza kwethu ibambene lapho akukho okunye hayi ngoba umthandeni ecindezelo. Ngoba umbuzo uma icindezelo ucindezelo abantu kuyibona aba driver lento kaMaskandi yimi noTshatha uma icindezelo ucindezelo ba emcindezela ngasiphi isizathu? Angeke ucindezele umculo KwiMpucuzeko njengoba impucuzeko njengoba ngichaza ukuthi wathi umtshengiseni la bona ezabacula abavuselela ubulungu babo. Manje ungathi umcindezelelani njengoba ngangikhuluma even ngalesikhathi ngezi briefing ukuthi impucuzeko akuyona indawo yokuyophanda imali yokuthi hey nawo lo mcimbi ngifuna ukuyophanda imali ngifuna ukuba nemali. Bayazi abaculi ngaze ngasho ngathi last week ngathi mina abaculi
bangena eindlekweni okudlula imali abasuke beyitholile mabezo KwiMpucuzeko. Ngenze example ngokhuzani ngoba yena wangifonela wangitshela indleka ngene kuzona zingaphekwa 100,000 already zokuza KwiMpucuzeko. Amagezo ovelo ngo20 ba angisazi noma 2017 or 2018 ngangikhuluma noNcwadi wathi Mcineka indleko esasingene kuzona ngokuza KwiMpucuzeko ezeqembu lamageza over 200,000. Ngangikhuluma noNcwadi ngizama ukuchaza ngaze ngenze example ngathi uSigwebo njengoba nisuke nimbona uSigwebo sake samqasha eCarlsfontein ngo18,000 but mayifika uSigwebo wayiqasha ibhasi lalisuka eGoli kukhona nezimoto ezincane. Wangitshela ukuthi imali ayispende ukuza KwiMpucuzeko incane kabi nemali azoyithola kodwa isizathu salokho ingoba KwiMpucuzeko kusuke kunento esukiyo kwenziwa sisuke basuke beyoveza amandla banawo ukuthi asekuphi izinto ezintsha abaqhamuka nazo. uSigwebo ukafika istage nabantu aba over 50. Ngicela uyibuze I think it was 2013 or 2014 imiming umkhokhele 18,000 zibuze ukuthi laba abantu basuke behole emalini kodwa yonke lento bayenza ngeenhliziyo ezimhlophe bayenza ngeenhliziyo ezivulelekile uyabo. So ngizama ukuchaza lokho enganza kwethu ukuthi nabanye abantu bayibabuza ukuthi kube lula nje umuntu ukubuza ukuthi usibani usale kanjani. Understandani phela enganza kwethu ukuthi lento ithinta imali ithinte nesikhathi. Niyanihlale phansi nibale nibuke ukuthi okay la kuzokwenzeka la ngeke kwenzeke kuhlala phansi kuxoxiswane kuze kufike la enihlulana khona. Angikusho sengizovalelisa akekho umculi ocindezeliwe because mayicindezela ucindezelwa ngaliphi. Sicelile quotation there's proof yalokho asaze sayithola ikupho